Niyangazi kangigegi mina. Ngihlala kuyona ngqo indaba. Siku-YouTube ke manje. Hey. Ngathi ngizama ukushaya i-hit and run. Ngayithola sengiyibuyela mina. Kahle kahle ngangidlula lapha. Ngayithola sengenza njani ngiyibuyela ku-hit and run. Ngahitha inkinga was to run manje. Ngoba lento angiyithole laphana ngaze ngize ngithole ngaphambilini. Angisakhoni ukurana manje. Yazi bo mama nizosibulala ngobumnandi. Nina. Nizosibulala ngempela ngobumnandi. Kwase kuwumina engenza njani esengimfuna ubheke manje sengiyafona ke manje phela. Uyabona? Ngoba sengifuna ukuzwa ngiqhubeka ukuthi lento engizwe lapha sengifuna ukuthi ngihlale ngizwa every day. Angisakwazi ukumiyeka. Ngahitha inkinga is to run. I can't run ke manje. Akusabaleke. Nina nizosiconfuse, nizosiqedela imishado, nizosiqedela ama relationship ethu 5 years or 10 years ngalento eniyenzayo. Mawazi phela na ukuthi uzoba i-one night stand. Masuku ukuyiletha yonke, ukunginikeza wonke, ukuvula amasango ezulu onke. Yiba nelimit nawe. Ngoba phela manje into eniyenzayo manje niyasiconfuse manje. Iyekeleni lento. Iyekeleni. Okay ngiyanembukela ku YouTube channel. Subscribeani, likeani, commentani. Ngoba nake nayenza lento. Angazi ukuthi nisibamba kanjani ukuthi niyenza kanjani lento. Unsubscribe lapho. Ngiyanibingelela sanibonani welcome. Isizoba lapha ke manje indaba. La ikhona khona. Sila kwa YouTube. Ngizosibulala ngobumnandi nina. Hey.